Inja. Awuthi aw, hayi esigqoko phela noma kuthiwa ziyafana iy'gqoko esikacelemba lesi sigqoko. Hayi, mhlawumbe ngabuya naso, awuthi ngiyosilahla. Lesiqo ngoba ngithi ngisilahlile. Hayi man. Ntwana kupholiwe namhlanje. Urelaxiwe ntwayizini. Ya wena. Sondela la, sondela la wena. Wena ungasokuhlangisa, sondela la. Wena, vuka wena, vuka. Ngibuleleni makati. Makati. Ngikhuluma ngomakati, ngibuza umakati, ngikhuluma ngomakati awungizwa yini? Ngibuleleni. Cishile makati. Ngaziphi izathu? Ngoba Usuwusomaqhuzu noma usuwusikhulu wena? Sothatha iy'nqumo. Manje umbuleleni makati? Abengibuza ukuthi le nkinga yini. Iy'nkinga zanihlangana kuney'nkinga manje. School. Dedela ubhizi khona. Umakati ngamcima ngoba bengiboza silethele inkinga eningi futhi ngambona tshele nosomaqhuzu lapha. Sizwa angibuyisele isibhamu sami. Hayi lesi lesanginikeze sona kuqala. Hey hey hey, uyaphi ke wena? Uya la. Baba, uba lengqwele le. Mfana mkhulu umngane wami. Umngane wakho? Ya. Ale nsizwa ngiyethembi. Wendoda, awuzile ngemishini la. Hey baba, khuluma la mazambane ashisayo manje. Yini ufuna ukudansisa ngenhlamvu? Akusakhulumi le nsizwa. Hey baba, uhleki phela. Khuluma. Mina umfana kamkhulu. Umfana kamkhulu? Oh, okay. Hayi ngiyakuzwa. Manje awusho ke ndoda. Ivusa manje le ngcwele. Oh. Ngithembe kakhulu. Hayi kuhle uma uyithembile. Asethembe iyathembakala. Uthemba kanjani? Ya. Lalelani la. Wena Mnqobi, ngiyakudinga. Ungazi-ke noma le ngqwele le izokhona ukwenza lo msebenzi. Siyahamba njengamanje yabo. Eseyenza umsebenzi wena. Uphothule. Cela. Ngoba kumele simbulale usomaqhuzu. Sami. Useshonile uChelemba. Hayi kuyacaca ukuthi usikhulu uhlomile manje. Hawu, wawungenandaba nje. Hayi ukuthi anginendaba. Phela ngathi uyakhohlwa ukuthi thina sabulala uGoduka. Kusho khona ukuthi yimina olandelayo. Uyabona namhlanje bafana bami siyokhanda umlando. Umlando owakhanda ngoShaka kodwa wami uzobe useqopheleni phezulu. Levels. Levels siyakhuphuka. Uyabona manje usomaqhuza kangazi. Ngiyabona ukuthi ucabanga ukuthi njengoba ngamshiyela ibele siyalingana okanye singontanga. Ngizombonisa ukuthi ngusikhulu kayiwani. Uyabona namhlanje bayazila kubo. Bayazila. Awukhiphe isikhali sakho, ukhiphe isikhali sakho esiyogada ngaso. Hayibo. Lo mese ngiyawazi lo. Hayi kodwa izinto zifana. Lalelani ke bafethu. Yabona ngifuna ukuthi sigahle wena nawe ngingabashaya laba bantu nginandaba nabo. Kodwa usomaqhuzu ningamthinti. Ya. Naso ke bafana bami, sambene empini bafana. Sambene empini bafana. Sambene empini bafana. Mehlo madala. Somaqhuzu. Lalela ke, send me the location sihlangane. Yazini. Asana. Qala ngizokulandela. Dubula, enziwa indoda wena, dubula. Shaya ikhanda. Hayi wensizwa, ngifuna ukuthi ube amehlo nendlebe lapha kusikhulu. Ungibhekelene nje. Ya nsizwa yakithi ngoba seshilo lana usomaqhuzu ukuthi ufuna ukuthi ube indlebe zakhe namehlo. Sho lento ilula mfethu yabo. Wena kumele unamathelele umjida bathi umnqobi. Le kumele siyohlasela ngayo. Bazolahla iside vele bazobe bakuthemba. Ebese siyaqala siyaqala nalo suku. Oh kahle kahle ngifuna ngisebenzisane nani ukuze sikhone ukubulala usikhulu. Yes. And that's what I'm talking about. Bathi kuyanyiwa sobona khona but if kuyawinwa sonqoba khona phela mna ngidela kufa phela mna ngidela kufa ngidela kufa ngidela kufa mina ngidela kufa ngidela kufa phela mna ngidela kufa ngidela kufa ngidela kufa mina ngidela kufa cause ngisaphila ama keep moving. Awuzwa. Hayi ngiyazi ukuthi ayazana. Futhi ungafisi ungazi. Ngoba mhla wangazi uyoqalekisa usuku wazalwa ngalo. Mfana kamkhulu. Ah. Hayi. Ungafisi ungazi, ungafisi ukwazi ukukhuluma nobaba. Ngoba ngikho lapho. Nansi indaba lapho ikhona. Yazi nina nibulala umuntu owrong phela nje. Bekungamele ukuthi ngabe nimbulele nosikhulu. Hey waze wayisilima. Sayida nomuntu owrong phela wena njengamanje. Uyazi ukuthi lo muntu osayida naye njengamanje kumanje ukukhandela itulo wena. Ufuna ukuqeda ngawe. Kanti kulungile ndoda mungangikholwa. Shuthi seba ready ekhaya kimi ucula amagugu. Kodwa nayi plan mina engiza nayo yezwa. Ungilalelisise. Qumba phansi le ndoda ngaphambi kokuba iqumbe wena phansi. Hayi sekukuwe ndoda. Ukuthi izandla zakho zigcwala igazi noma ekhaya kini bagqoke ezimnyama. Sengikushilo bekufanele ngikusho sekuwena. Ah madoda. Sibhaja kwezudlayo. Sonke lesikhathi somaqhuzu wenza ngibulala abantu abangenacala. Xa uthi nomhobholo le intwana kaCelemba. Ufuna ukwenza short ngikushiya ubanda sa.